Kanti lo baba lo ngempela ngempela. Elesitheni manje leli room angimboni. Hawu. Nayi insizwa ehlekayo lapha. What's it back? Ye wena uyiyeke lento yakho ngoba ngazi noma usuhleka mina noma usuhleka abantu uzoshawa uzoshawa. Awu madoda. Zihlekani insizwa. Yazi nginibona lapha ngiqhamuka ukuthi hayi ziqhuma phezulu insizwa iyona le enamehla amancane. Ishayini. Ubani-ke lona manje? Awu. Umfokaba lo umbovana lo. He? Okaba nsizwa. Hayi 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 hayi. Awuthi ngingacopha amadoda. He? Ngiyabo. Eh. Oh hayi okay hayi. Ngizocupha. Yawa yawa. Lesakhe ngisithulula ekhanda kutshela. Angikwazi ngisho nokuwazi futhi ngiyaqala ukubona. Ngididwe indaba. Mshana. Ya wena, yini inkinga yakho? Uyangazi mina ukuthi nguba? Mina mfana ngugwinya imbuzi. Ngisuka le kwaNongoma, ngiyayishaya insizwa. Ngiyayishaya insizwa. Uyezwa? Naku lokho. Hawu. Hey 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 hey. Yewena, yewena, uba igama lakho wena. Akusakhulumeki, uhleka kuphela inkinga yakho. Uba igama lakho. Hayi mina ke kudonsatsha bese kuthi lo kubo Junior. Oh. Nina bafana. Udonsash wena. UJunior lo. Nivuka ngani? Ngoshiza. Nilala ngamadanone. Mina ke bafana bami ngugwinya imbuzi. Ngisuka le kwaNongoma. Nezwa bafana? Ye wena. Uyezwa mfana? Ngiyakuzwa. Very good. Good. Manje aningitshele kahle ukuthi ngabe ikhona yini le ekhaya ka kaMchunu. Phela abafana ngilusa iy'nkomo mina ngukunyembuza ngivule ekhaya. Niyezwa? Ngizosebenza la. Ngibuza ukuthi mina yikhona yini kaMchunu la? Hayi cha. Akukhona kaMchunu. Kubo kaMchunu kalo uJohn. Eh. Hayi. Ngizwa kahle ukuthi kahle kahle kaMchunu akukhona le ekhaya. Kodwa ikini Junior. Ngizodinga mfana wami ukuthi ungikhombise lapha kini. Ya. Ungithathe nje ungise lapha kini. Ngeke ngikwazi phela uze ngihambe ngedwa. Eminye imizi la inezinja. Hayi nomziphi izinja ziyabhamba. Ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngedwa. Ngizodinga nje ukuthi uhambe nami mase uyangikhombisa lapho kaMchunu. Ya. Do you know English? Hayi angimazi, hey angimazi. Uba vele loyo. Lo muntu lo asazi isiNgisi. Uzonze njani ngoba baba ukhuluma isiNgisi wanwe? Hey, asazi. Kodwa ubaba ukhuluma English, asazi isiZulu. Mntanami ubaba kukhuluma isiNgisi nje. Akwazi nje ukukhuluma isiZulu. Hawu. Okay. Hayi akubona umuzi lo. Akusho ukuthi ngiyosebenzela umlungu. Bekuthiwa nje ngiyolusa iy'nkomo. Akusho ukuthi ngiyosebenzela umlungu. Shuthi ngiyacabanga ukuthi hayi kudidene. Akona umuzi engiyakubona. Yabo. IsiNgisi esingambulala umuntu. Eyi. Say I made it if you want.